ikhansela. Kwenakala la. Yebo badinga wena. Badinga wena nje bayitoyitoyi kuyaliwa ngempela kuyaliwa. Komani khona impendulo bakithi. Uthi ukhansela uzofika ngo10. Okay, kulungile ngizomtshela ukuthi akenze kube better than that. Hayi kasethe. Hayi uzoshesha bakithi uzoshesha. Hayi kulungile sesizwana. Sobuya njalo. Uyezwa usibongo sengimfonelile. Sekungcono sesizohamba. Naze najabula amakhosikazi nesenizohamba. Thina ke sisazoma la estopini silinda amatheksi ala KwaNgcolosi ave bheda khona ngalesikhathi awekho Ndlovu ayahlushekela. Nazi nahlafuna emhlanganweni. Hayi makhosikazi ningaphatheki kabi. Ukuthi nje siqhathwa laba balapha phezulu. Bafike benza izinto bodwa lapha phezulu bangabuyi bezositshela thina lapha phansi bese siyaqhatheka thina ngoba singazi. Ubonile kodwa ukuthi nekhansela la khona like lafika. I-health committee ayazi lutho no sister clinic masithi akasichazela ukuthi khamba kanjani naye akazi lutho. Izinto nje zenziwa lapha phezulu. Thina la phansi nje basibukela phansi. Sefike isibongo senisala kahle mina. Baba yini makhosikazi? Bayitshela ukuthi bawobani nje bona. Abasaqhenyi angazi usungafunga ukuthi ama queen akabani bebe bengatrainiwe abazi lutho abazi nokuthi glucose yenziwa kanjani abobuza la kuthina ithina onompilo abadala esaziyo ngomsebenzi abazi next. Kodwa umzulu sister ukuthi utheni esethi asibafundise mina nje ngeke ngizobafundise ngeke nje shame ngeke ngize ngikwazi angifundisi umuntu njengoba beqhenya kanjena nje bayaqhenya angazi bayitshela ukuthi bayini ngoba ithina esaziyo ukuthi isetshenzwa kanjani emphakathini abazi lutho. Hayi abakhohle shame ngeke baze bafundise umuntu bazoyibonela ukuthi benza njani. Siziboneleke ukuthi ngaba khona izinkinga phakathi kwalabo abakuhulumeni kanye nalabo abasebenza emphakathini. Kwesinye isikhathi kuye kungabi khona ukuxoxisana nomphakathi ngaphambi kokuba izinhlelo ziqale ukusebenza emphakathini. Ukuxhumana kuye kube sengathi kuqhamuka ohlangothini olulodwa kuphela, okwenza umphakathi uzizwe ungenazwi ezinhlelweni ekumele zisize wona. Sibonileke futhi ukuthi lokhu kudala ukuxoveka emoyeni. Yize izinhloso zisuke zizinhle, kepha ukuxoveka komoya kuthinta wonke umuntu osuke elapho. Kungathuthukiswa kanjani ke ukuxhumana phakathi kukahulumeni nabantu? Yini wena ongayenza lapho ukhona ukwelekelela ukuqinisa ubudlelwane phakathi kwamaqembu ahlukene kanye nezinhlaka ezihlukene?